Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela amanqampunqampu okuzokwenzeka kwi-Inimba ngeviki elilandelayo. Kuvenziwe ukuthi uSydney uzobeke esiyamangala ukubona uLazarus benozoleka bebhizi bekhozi laphaya eKhosela Tech njengoba nje sebefuna nje ukuthi bathandane. Guys, siyakhumbula-ke ukuthi kuleli viki umane nje uzoleka waqunga isibindi wabhekana ngqo enhlamvini zamehlo nohlathi wamtshela ukuthi it is over. Washo ukuthi lo mshado wabo nje ayi impela sengathi awumisi indawo, kungcono nje impela bahlukane. Manje-ke ugirl sengathi-ke uzobe siyavuleleka ukuthi-ke athandane nanoma ubani, kanti-ke uLazarus sengathi iyona-ke indoda nje yokuqala abone ukuthi ufanelene nayo. Guys, kusazoshuka akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uHlathi uzoshaya phansi ngonyawo olushunquthule athi nje angiyindawo, khululeka futhi nje lo mshado wethu usazoqhubeka nje kamnandi kabi. Uzoze angavumi ngisho ukuthi umndeni wakhe uhambe laphaya emzini kaZoleka, uhlale nje unethezeke njengomndeni phela onekhaya laphaya emzini kaZoleka. Kanti-ke uZoleka uzobe siyashunqa-ke akhafule umlilo njenge-dragon, asho nje kahle ukuthi wena thatha umndeni wakho manje niphume niphele emzini wami. Sengathi-ke kuzoze impela kuphoqe ukuthi uZoleka abagxoshe ebusuku guys, angalindi ngisho nanokuthi kuse, athi nje umndeni wakaMabandla must pack and go. Emva kwalapho-ke guys, kuvezwe ukuthi uzobe siyatshela noHlathi ukuthi angasali nangephutha ngemumva akaphuma ahambe, kanti uHlathi uzobe seguqa ngamadolo eyicelela kuyena uZoleka ukuthi ucela ushwele bandla angamgxoshi, kodwa-ke uZoleka uzobe engasafuni ukuzwa ngisho. Kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uThumeka uzobe-ke esehlangana nomuntu wakwiphasti yakhe ozomthola esengqongqoza laphaya emzini wakhe, kanti uzobe engezile ngokuthula nangoxolo. Siyakhumbula-ke guys ukuthi uHlathi wamane nje wamtshela uThumeka ukuthi yena usemove out, uyahamba manje uyohlala nesithandwa sakhe esinguZoleka, wamshiya kanjalo-ke ekhamisile uThumeka. Sengathi-ke uzothi mebona ukuthi ikhaya kasenalo laphaya emzini kaZoleka, abe siyahamba eyongqongqozela uThumeka efuna ukuthi ayohlala khona ngenkani, ngoba phela ubona sengathi loya muzi vele kusawowakhe nawo. Yo guys, kusazoshuba, kodwa bake basho-ke ngesiZulu ukuthi ungabe usimoshela isihlahla ngoba uyudinga umthunzi waso ngasinye isikhathi. Nakho-ke manje uHlathi usewudinga umthunzi kaThumeka, kodwa uThumeka naye sengathi ushaya phansi ngonyawo uthi awamukelekile la emzini wami, wena wakhetha ukuhamba ngingakucelanga, ngakho-ke nami-ke ungabisabuya ngoba ngisakudingi. Guys, uHlathi udla ngamapayipi manje, ziyamkhalela hhayi kancane. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi sengathi uthando luzobe luvutha amalangabi phakathi kukaLinda benoLwandle, kanti-ke bazozama ukuyifihla lento yabo, kodwa bazogcina bebanjiwe. And I'm really hoping ukuthi angeke babanjelwe-ke guys e-ofisini laseKhosela Tech, ngoba siyawazi umvuzo uma ubanjwe kulela ofisini. Umane nje ususpendwe, siyamazi noZoleka ukuthi wabanjwa noHlathi wasuspendwa. Hawu, kodwa ngiyazisa-ke noLinda benoLwandle njengoba nje bengenawo ngisho ubackup umsebenzi omusha, mekuthiwa bayasuspendwa eKhosela Tech bayosebenza kuphi? Guys, asazi iyozala nkomoni. Aphela lapho-ke amanqampunqampu anamhlanje. Ningakhohlwa nokulandela amazwi azoqala ngeviki elandela ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa nokusubscribe, ni-like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela amanqampunqampu okuzokwenzeka kwi-Inimba